Wala emtsizweni njengoba nivume kangaka nje omunye usanda kusho into engekho ethi sobe sinsizwana eGoli sinsizwazwa eGoli kulo December bafana bakithi. Okay, kulungile. Ebunsizweni dlula akusho wena kusho isikhathi dlula ebunsizweni manje ungalibele uthanda lento okuhamba uqimbile wena la nebhuku elifomali edlula iba ubaba manje ekuchomeni lana ngamakhekha kuwulwethi musu kuzochoma la ngezicathulo uyizwa nje sisho ubunsizwa bakho uso-approve sharp uyohlezi leyanto leyani yabophana leyanto uyohlezi uhleli laphayana ulibele uyivumile nje ulibele wenza into yobungane noma usuna 54 usavuka ulibele uthi usavuka ulibele usavuka dlula manje dlula kunezinto eziyothi mase ekufanele ngabe manje usuyazenza njengokuthi nje usuwenzela ingane umhlonyane futhi ingane uyimolisi because hamba uzuyidwebe lana uyibhale la forever bani ngochoka abamhlophe uqimbe umgxusha wensizi yohlezi lapho kube nomfana ihlisa la manje ekuoperate la kakhulu bese ibamba la engishoyo ukuthi bayirazo manje yes bayirazo njoba wazibeka wena ukuthi wena insizwa wena eyinsizweni wena uyinsizwa kanjani zipromote wena futhi zipromote wena uzenze irazo manje kuba ukuthi wena seka consultwa kuwe qoke kahle hlonipheke ungaphenduli nomapha ama-video la ku-social media uyehlise mfethu ukuba abalevi Leviticus akafuneki uLeviticus yeah bayirazo bese ama-connect manje bese uzama ukuthola bese into zeyimbizo bese zamajida ama-grand hlanganwe komhlanga bani bese kukhulunywa izinto eziyaphambili kushawa ama-cigars laphayana rubbing shoulders with serious people uyohlezi ukuthi mina-ke ngeke ungijayeleke emtsizweni mina ebunsizweni ngokushaya mina hayi zama imali mfethu zakuzama ifuture manje mfethu mangifa lezi ingane zami zodlana ebisamba udunusa la ngathi unyile uyohlezi uhleli kule dlula funda ukudlula gijima video gijima video ingene kanje spin kick uthola abanikazi fast.